Kwalona leli kepu esoligqokile ngalithatha mina ngoba lathengwa ngemali yami. Ngeke. Kazi-ke awunginike futhi ngaze ngiyithathele mina. Yabo mina ngoba ngazi ukuthi akanantombi, ngazi ukuthi yimi. Ngani sengiyakutshela ukuthi ngikhona-ke mina. Kumina u-exist cause ngazi ukuthi yazi uyangihlanyela suke washawa. Mhlawumbe ngiyobe ngiqala ushawa intombazane namhlanje. Hayi bandla awungigumulelo kepisi nale ndoda othe yakho indoda yami leyo. Inje yimi. Inkinga yakwazi wena sisi lokho mina lokho angikwazi. Oh akakutshela. Mina ngazi ukuthi akanantombi. Yezwa. Ngiyanibingelela lonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So-ke sivashele guest namhlanje esimanga sokuthi akekho right lapho nalapho ku relationship yakhe and lokhu uzosichazela kabanzi ikhamba nesikhathi masaxoxa. So-ke asike sizwe ukuthi ngabe usiphatheleni. Sabona kunjani? Yebo ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami uma bani? Kumacele. Macele ubuya kuphi? Sempangeni. Busa bakujwayelekile ngikwazi laphi? Pinetown. Oh, okay. Yes. So, ngicela sivele nje sihlale phezulu kodaba ungichazele kabanzi ukuthi kwenzakalani. Kodwa ke before sifike lapho ungichazele ukuthi uhlangane kuphi nomuntu wakho, uhlangana umuntu unyaka, nihlangana kanjani? Oh, la sihlangana khona umuntu wami. Sahlangana sasifunda isikole 2019. Okay. So, masihlangana wahamba saqeda isikole kanye ngimsiza lapha nalapha. Mengimsiza lapha nalapha egcine yena ngifunda mina ngasebenza amatoko mekuvalwa ikole. Okay. Then mangimsiza ngokuthi ngimnika imali naye kukhona la abamba khona. Ube ku-coach e-grounding. Okay. Yeah. So busy nje ndawonye sihlala ndawonye yonke into siyenza ndawonye. Naqala nini ukuhlala ndawonye? Siqale 2021. Okay. Yeah. Abazali bebengenankinga nalokho. Bengenankinga ngoba bengifunda mina. Okay. Yeah. Yo, so kuba ukwazanisile nabo la izalo khona. Bayakwazi khona. Yeah, bayangazi kodwa kakhulukazi sazana nosisi bakhe ubhuti bakhe. Okay, ayabazali. Yeah. Okay. And bengayona into boyijahile ukuthi abazali baze bakwazi. No, bengayona into ejahekile because besisakhulisana sicathulisana lapha nalapha. Abantwana beseninabo besingenawo abantwana. But sekenaba ne conversation mhlambe kushiyele lapha ebantwaneni. Okay. Yeah, sekusabana. Oh, mhlambe iziphi nje izinto ezibalekile kakhulu emqondweni wakho ohlezi uzikhumbula ezinhla kwenzele zona? Into engenzele zona ukuthi sikhulisanile kahle. Sizana lapha nalapha umuntu mangabe khona la shoda khona kwazi ukuthi unikeze omunye nami ekhona la ngishoda khona ngikwazi ukumnikeza. Sine bond right, sinezinto sikwazi nokuthi nendle sihlala kuyo sifake izinto kuze ngelinye ilanga sikwazi ukuthi mangabe sesinomuzi sambe siyifaka khona. Okay, so benenkinga kancane. Yeah. All right, so-ke ube ususolani ke kuhambe nesikhathi kwenzekeni noma uzweni noma ubone ini? Oh, okokuqala angithi ngithe ucoach angithi uma ucoach ngasola ngaphinde ngabona. Okay. Yebo. Mangithola lento engitholayo ngithola efonini kanti before ngaye ngababona nalogelo e-grounding. Okay, ububuye umcheck e-grounding? Yeah, bengiye ngithi phela ngiyobuka izinto azenzayo. Okay. Yes. So one day babe separk. Mengithi ngiyadlula ngithi nhla hawu nangu naye nalogelo ngathi mhlawumbe uyamsiza ngendaba zama sports because wayehleze ngixoxela ukuthi uyalekha ey'ntweni
ezenziwayo egroundini. So Yes. bengitshe mhlawumbe iyamsiza ngoba yena ucoach. Yeah. And Ngase then ngathi boom. ngathola efonini yakhe. Mengithi ngiyabuka hawu kade bephumile bekwi-date. Baphinde mengithi ngiyafunda amakhono. Hawu. La bantu benzani? Babizana ngobhebhu wara. Okay. Kuthi kusawucoach njalo lo kwenzakala kanjalo. Thola kanjalo-ke. Mhlawumbe uke wambuza, uke wahlala naye phansi, wamtshengisa ukuthi no mfethu lalela ngiyazi ukuthi khona omunye umuntu osewubhebhi. Nawe futhi enhlizweni yakho ekubeni nami ngikhona. Ngathi mangimbuza Elina wathi siyadlalisana segroundini sibizana kanjalo ngocoach wara. Ngidlala kanjalo ngento kanjalo. Gcina kwaphela kanjalo. Ngathi alright. Ngizoyibamba kanje ngizoyithulela. So inamba yakho ke wayithatha wase uya inbox usisi noma wamfonela noma uke wavele wathula nje wangakhuluma lutho naye. Ngiyamaza ngithi nawe uyangazi. Okay. So uyangipretendela as in like angazi mina. Mhlawumbe sayitshela ukuthi mina baba ucoach wakhe naye umdlali ngathi sengiyazi ukuthi khona sokwenzakalayo phakathi kwabo. Emva kokuba kade usubonile ukuthi ngathi khona ukushaya amanzi la uke waphinde wanqwamana naye nje ngelinye lamalanga usisi. Usisi angikaze ngimbuze phela angazi noma wayibona ngezenzo kodwa ngangikhombisa ukuthi no khona eshintshile lento. Okay. Yes. Yeah. Okay. Mhlambe ke leyo nto leyo ikuzwisa kangakanani ubuhlungu enhlizweni yakho ukuthi hawu lo muntu lo siyazana ayinanokuthi umuntu ozobe uqala nje ukumbona anokuthi umuntu ongamazi umuntu omaziyo kuyabajikijiki sekwenzeka kanje bakhiphana yonke leyo nto leyo. Uzizwe kanjani? Ngizizwe ngiphatheke kabi because lo girl lo bebemsiza ngala. Umuntu wami lo ngithandana naye. Nami ngakwazi ukuthi ngifakelele isandla sokuthi ebe nogqozi lalento ayenzayo. Yes. Manje masenza kanje ngiyaxakeka nami ukuthi wenza kanjani lento ayenzayo. Mayethi ke ugeli mina nginawo mfethu. Funda nje utshela inhliziyo yakho ukuthi ngikhona la. Hayi lutho. Akukho la ngizoya khona. Lutho ngeke. Ngeke. Uzomkhipha. Hawu ngamane ephume. Ngazama ngayo yonke indlela ukuthi aphume. Ithi kumele ngimlande because ngiye ngamthola efonini and angicabanga ukuthi afike ukhona. Okay. Ngibona ukuthi akazi ukuthi wena ubhalile ushow. So ngicela vele ngimlande. Akunenkinga. Ngicela silandelane. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. Ipharmacy yethu i-141 KE Masinga Road eDurban. Inamba yethu yocingo 062 219 7748. Sithinte njalo ukwazi nokuthola usizo ngespecialist nazo. Futhi sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke usisivumile ukuthi asijoyine and nginethemba lokuthi uzokwazi ukuthi asiphendule imibuzo yethu esingase sifise ukuthi simbuze yona. Kodwa ke asike sibuke ukuthi ingabe kuzokwenzakalani. Sobona kanjani? Yebo. Right? Yaphila. Ngiyaphila nami. Uma bani? Umakhumeti. Okay, uyamazi sengihleli naye? Yebo ngiyamazi kodwa hayi kahle hle. Anjwayelene kakhulu kodwa uyamazi ngombona. Yeah. Umazela kuphi? Mazela egroundini jayele ukufika nje egroundini.
Okay. Wena usukwenzani egroundini? Oh, mina ngidlala ibhola. Okay. So, kufika nemqondweni wakho uzokuthiwa igama leshow zekuyona lithi ngifuna nomuntu wami and then jikijiki ngihleli naye usisi omaziyo nje indlela thizeni. Ngicabangani? Into engifikelile ngizothini? Akukho kutheni ungifikelile engqondweni nami because umuntu engithandana naye mina ngazothi akanamuntu. So mangizobiza endaweni ekanje kuyangithusa. Okay, ikapiso oyigqokile lakho noma lapho wakho? Oh, lo muntu wami. Oh, lo muntu wakho? Hey. Okay. Okay, ngicela nje umuphe isikhathi sakho umlaleli ukuthi ufisa ukuthini kuwena njengoba ekubizile yena kulolu hlelo lolu. Ngiyabonga. Ngiyacela ukukhulumisana naye. Uyaphila Andis? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Alali hlikepisi. Oh, ngiyakubongela. Elabani? Elendoda yami. Ukhothi? Yebo, ngijula nokuthi. Okay, ngoba ngikubizile la ngifuna ukwazi kabanzi ukuthi wena phakathi kwakho nocoach wakho kwenzakalani? Oh, coach yangicoach egroundini. Hey! Ngathi khona ozanakho. Mangichaza sisi. Ngidlalela yena ngithi ibhola. Yangifundisa. Akukho kutheni isipensayo. Kodwa ini? Ngoba uzowagqoka nekepisi lakhe. Cha. Kukhona elathengwa yimi. Kukhona okuncane kodwa. Kukhonani? Kukhonani? Ngizoyibeka kanjani lento? Ibeke. Ngithi wazile phela okay. Qala ukhuluma ibeke. Cela ukubuza umbuzo sisi. Indaba uzungibuza ngocoach. Wena ubungathi njalo nocoach mina? Sonke lesikhathi? Bengakwazi lokho because buwazini. Akaze ngitshela ukuthi mina kunomuntu anaye eceleni angithandana naye. Wathini? Since angishela akaze angichazele kabanzi ukuthi relationship. Ayikho into eshoyo yazi. I'm telling you. Uyakhumbula ngalelanga ngindlula lapha egroundini epark lapha. Ya ngakubona. And akaze nginotice ukuthi indaba benginakho dazo ukubona. Oh, sunakho manje. Nganaka ukuthi mhlawumbe ujula naye. Ubunani? Yini yazi ngaphela washo. Mina wangitshela ukuthi wakutshela mina. Ngizonikana ikepisi lathengwa ngemali yami. Akazasho ukuthi wathini? Akazasho ukuthi ujula nawe. Wathini? Vele kwakhona ukuthandana kwethu kwaba yiphutha. Ngisho kanjalo ukuthandana kwethu kwaba yiphutha. Mina into ngangifuna ukuthi angifake iskimini yabo. Hayi ngoba ngimthanda mina sisi kahle. Uyakwazi yena lokho? Angazi noma uyakwazi lokho. Kodwa ngezenzo mhlawumbe naye ngabona ngoba umdala. Nathi kukhulu okwenzakala phakathi. Uyabona kahle? Hayi angazi uchaza uthini. Manje ucabanga kumnyeka nini ngoba phela indoda yami le. Ukumnyeka ngeke ngenze ngimnyeke. Hey! Ngeke uzumnyeke? Ukumnyeka ngeke ngenze ngimnyeke. Ayizongisiza ukuthi ungiyekele yena ke sisi. Shuthi ke angazi noma uzongithwala noma uzoyenza njani. Uzothwala ini? Ukumnyeka ngeke. Ngizothwala ini? Ukumnyeka sisi ngeke ngize ngikwazi. Kwalona leli kepisi ogqokile. Ngalithatha mina ngoba lathengwa ngemali yami. Ngeke. Kazike. Awunginike futhi. Ngaze ngithathele mina. Abo mina ngoba ngazi ukuthi akanantombi. Ngazi ukuthi yimi. Ngani sengiyakutshela ukuthi ngikhona ke mina. Kumina exist because ngazothawula. Yazi uyakuhlanyela. Suke washawa.
Mhlawumbe nyobe ngiqala ushawa intombazane namhlanje. Hayi bandla, awungigumulelo kepisi. Nale ndoda othe yakho, indoda yami leyo. Inje yimi. Inkinga Uyakwazi yakwazi lokho? wena sisilokhu, mina lokho angikwazi. Oh, Mina akakutshela. ngazi ukuthi akanantombi. Yezwa. Uma ehlala uthi uhlala phi? Ngoba phela Emzini uhlala wakhe. emzini wakhe. Yebo. Uhlala noba kulowo muzi. Angaze ngifuna ama-details kakhulu because uma ngimbona mina suke sibhukhini. Manize niyabhuka. Nanethombe ngayibona ithombe zenikhiphile. Uyayibona? Efonini yakhe. Ngayibona phi? Ngaphinde ngiyibone phi efonini yami? Ngabe ifunani khona? Hayi ngiyakuzwa sisi, kodwa engishoyo mina ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukuhlukana naye. Kahle kahle wena Engakaze uyangijwayela wena. No, Uyangijwayela. nani. Uwenzani? Uyangigibela la. Ngeke ngize ngikwazi because I benefit kuloya muntu. So uvesane ukumnyeka kwami Ukwenzani? Okukhona wongeke. Shuthi kuzophela. Sekuphelile already. Ngeke kuze kuphele. Kuzophela sisi. Angeke kuze kuphele. Kuzophela. Uma ngase kwenzeka ayibone le video le akuze ukuthi wena uyachaza ngokuthi awumqabanga wakho umthanda. Umqomela ukuthi akufake eskimini. Ucabanga ukuthi kuzokwenzakalani? Ila kuphela khona. Ngoba obvious vele into ezoyenzeka ukuthi uzohlukana nami. Okay. Ngokucabanga kwami. Kodwa if uyangithanda ngizozama yonke indlela ukuxolisa mina ukuthi Okay. Enye into engidinga ukuyazi ukuthi why kuqondane nokuthi nihleze nibhuka? Yini ekunqabela ukuthi noma why ningaze khuluma indaba ukuthi niye endlini yakhe? Why kufanele nihleze nibhuka? Ufihlane endlini yakhe? ngizothi akakabi isikhathi eside yabo sithandana naye. Okay. Kodwa engabe kwamina bengingakathandi ukuthi yabo sithi siqala lento yethu ngibe seyindlini. Bengijabulela kakhulu. Kuyisendlini mos. Bengijabulela mina ukuthi sibhuke. Nanokuthi into yethu vele ngithi besiyifihla. Okay. Yebo. So mawuzwa ethi umuntu wakhe kufika nje enhlizweni yakho. Ngiyaphoxeka. Okay. Mhlambe ngabe khona isinyathelo ofisa ukusithatha since sewazi ukuthi naye umuntu wakhe. Hayi, mina engakusho mina ngesingami ukuthi ngeze ngikwazi ukuhlukana naye. Since ngibona okuningi kuyena. Ngiyabona futhi ukuthi uma kuwukuthi ngiyaqhubeka ngiba naye impilo yami yonke ikusasa lami lingaqhakaza. Okay. Ngendoda yabani? Lami ima sesingichaza. Ngendoda yabani? Since iphupho lami lilele egroundini. So usuyamthanda ke manje noma usaqhubeka kona ukuthi ubufuna ukubenefita ezinye izinto kuyena njengoba uzungena kwi relationship naye? Ngisaqala ukuthandana naye ngangena vele ngiwumuntu ozofuna something yena. Kodwa manje usuyamthanda. Njengamanje bengivele ngamthandi. Hey! Hayi bandla. Okay, so ukhetha futhi ukuhlala kwi-relationship yakho isikhathi eside futhi ezizayo noma kuthiwa ukhona noma kuthiwa akekho usisi kulungile uhleli. Hayi mina ngahlala nginankinga Understand? akunankinga nalokho. Understand? Yebo. Uthi khona omunye umuntu ahlala naye. Yebo. Hayi awusile kahle khanda. As long as mina manje Awusile kahle khanda. Uyasebenza la sisi. Ku right. Uthi ku right la. Angazi mama uthi uchaza ukuthini. Ngisho la inhloko yakho kuyasebenza yini? Yebo kuyasebenza. Hayi kusebenzi kahle. Ngomunye nje odinga usasa. Uyakwazi lokho? Ngingakwazi lokho. Uyawudinga. Awukwazi phela ukuthi ngenze kanje. So ucabangani uyahlala kwi-relationship esikhuluma kanje? Uyaphuma. Ngeke ngize ngiphuma. Uyaphuma Angiyindawo uyaphuma. shuthi. Hey bantu uyaphuma sisi.
Angiyindawo mina. Okay, why singezwa ngaye ukuthi yena ucabanganiki ubhuti? Hayi mhlawumbe sesingezwa-ke kuyena ukuthi yena wenza kanjani, kodwa mina ngesingami ngeke ngize ngikwazi ukumshiya just for ukuthi sengifound out ukuthi Esezwe nalento oyishoyo. Ezona lento oyishoyo. kulungile lokho into Into yayo. esengalungiseki. Ayikho into ezolungiseka la. Uyangivumela ukuthi simfonele ubhuti? Singamfonela ubhuti. Okay, ngiyacela ukuthi nisifonise. Mhlawumbe kungcono ukuthi sizwe ngaye ukuthi yena ucabangani ngani noba u2. Sifona. Yebo sawubona. Hello, kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Sekukhuluma intombazane. Emaye ngathi ngifonela umuntu o-wrong. Ukhuluma noStufuza dla ngamandla. Ifoni yakho la iphethe? No, ifoni yendoda yami. Hey bo. Okay. Unayo manje lapho? Yebo nginayo manje sibhukhile inkinga usaphumela usayogeza. Wayivele umfonela? Oh Nxesi, sorry, siyazana somewhere. So bengidinga usizo nje. Awuseku right ngiyabonga. Nazona kanjani? No, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga ngizobe ngimfonela. Oh, okay. Uthi bengifisa ukwazi ukuthi nazana kanjani? Ngicela ukubuye ngimfonele yena. Ngiyabonga kakhulu. Okay. Hayi. Yabona indoda yakho ukuthi nayo ayikho. Indoda right. yethu. Sengeyami ngedwa. Yethu. Ayikho right. Ake siphinde simfonele simbize. Akafonele futhi. Akafika yena la. Yona ndoda leyo. Imike uhambe uthi uyapi endlini since nihlala nonke. Uthe uyapi namhlanje. Sengisaya ngaseyitolo mina. And then wasala wathi yena uzosala enzeni. It's all right. Sobonana masibuye. Akasho ukuthi khona la iyakhona. Akasho. Okay. Uthe uyapi? Uthe uzokwenzani namhlanje ucoach wakho? Today uthe uzoba matasa nani? Ubethe akanama plans namhlanje. Uthe uzohlala endlini. Uzohlala endlini. Okay. So, sithi yafona manje sithola omunye umuntu. And ugirl indlela ngiphendula ngayo uyeza ukuthi uzwe ivoice yami ngowesifazane. Uyachazana nokuthi babhukhile lapha ngimbuza bengifona ngifuna ubhuti. So, nizwile nani? Nicabanga ukuthi kwenzakalani? Kufanele kwenzeke baningi la siyi-crash. Crash yakhe. Akabizi. Akabizi. Ngeke phela. Oh. Hayi, Akabizi. awukwazi ukuphatha indoda yakho nawe. Indoda yethu. Ayikwazi ukuhambe Nawe phakathi. Kulungile. Ngiyayifaka nami kodwa Awu. Nawe awu. Kade uyithethe indoda yakho wedwa. Awu. Awu nawe. aze ngaphoxeka. Shuthi siphoxa ke sonke. Mina vele kade ngaphoxeka ukhona wena. So namanje usamile ngokuthi uyahlala ku relationship. Ngimile ke lapho. Umile ngokuthi uyahlala ku relationship. Ngimile bazophuma bonke nje lapho. Ngindawo. Ayasazike. Okay. Ngiyacela ukuthi niphinde ninginikeze isikhathi senu. Ngiyacabanga mhlawumbe ku right usimbone ubhuti. Alright. Angazi ukuthi ubungenza kanjani. Mhlambe angimazi nani ukuthi umuntu kanjani. Mhlambe mase uyamchazela ukuthi uyapi nendawo mhlawumbe angenzeka anqabe ngoba nakho engafuni ukuvela komabona ku but le video le ayizobukwa abantu abanje ithina kuphela. Labantu emakhaya na kanjani I'm sure bangadinga ukwazi ukuthi kuzogcina kwenzekeni kunina nonke. Yeah. Mengenzeka futhi nogirl simbone. Manje sizobhaquza ufuna ukuyobheka ukuthi ubani lo naye. Angikho lapho ke kodwa. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga. Mbuka lapha ekhaya ngicela usivele sigoqele la but kahle kahle ayiphelile because uyabona ukuthi ngathi kuningi. Ubhuti ngathi une energy kakhulu when it comes to females. Angazi anginayo sure but ngisazokwenza indlela thizeni ukuthi siphinde sibabone benobhuti mhlambe nalo singenze ukuthi simbone ngalelo langa kodwa ke upart 2 na kanjani uzoze ngicela ungakhohlwa subscribe ulike ushare mina ngiyithanda kakhulu bye The Black Life TV